Alaba kasinguma khuluma bakuzumoya abaseyitheni nabasemakhaya indiha lebaba njengesibhaha zona simababa kumahashanga imbuzi kaDambuza abayibambe ngendlebe yabekezela njeke kamdlaka ngasentshokozeni yena ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda usinguma kakhuluma kanamlomo akanjengondlondlwane lwakithi kwaBulawayo lona laqeda umuzi ngonkenkeza umbombosho omnyama umgabadeli wagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe umvemvane lukaphunga nomageba umvemvane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga waseBulaweni lunjengovuma kubangoma isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina kwasokhumalo saphila emantungweni kwaNdlovu namhlanje ninabesilo ngizothi nje kancane kwelijikayo ngomlando wakhona kwaNdlovu ninabeqhawe ngokusho ke kwezincwadi ezilotshwe phansi ninabesilo kuthiwa abantu bakwaNdlovu kahlehle bangabesuthu indabuko yabo ikubesuthu ninabeqhawe abesuthu abaziwa ngokuthi babaXhowungu kwazise phela abesuthu baningi kukhona abaXhowungu kukhona abaphiringi kukhona abahlapingi kukhona abawurutse kukhona abatawungu baningi impela abesuthu bona ke abakwaNdlovu baphuma kubaXhowungu ukhokho ke wabaXhowungu ngokusho ke kwababhali bezincwadi kuthiwa umXhowungu igama lakhe umXhowungu yena kwaqanjwa ngaye isizwe sabaXhowungu kuthiwa wayephila kudala impela endulo ngeinkathi zasendulo ngokusho ke kukaMpho uNtokozo wakwaNdlovu uthi laba ke abakwaNdlovu esibathola ke kwelengabade kwaZulu ukhokho wabo uMatsimane wayumzukulwana wakhe ke umXhowungu ninabezulu eliphezulu kuthiwa abakwaNdlovu bathi ngenkathi befika lapha kuleli lengabade bakhonza ngaphansi kwesizwe sasemachunini bafike bayibandakanya nabo ke abantu basemachunwini ninabeqhawe enkandla ninabezulu eliphezulu baba ngaphansi kwabo nokwathi ke sekubusa ke inkosi yawo kaMachunu inkosi ke uMacingwane wasengonyameni kwaqubuka ke ingxabano phakathi kwabo ke oNdlovu ke noMchunu kuthiwa ke inkosi ke uMacingwane yasola ke umpongo kazingelwayo ukuthi ke wayethakatha ngoba wayifuye inyoni ezimbili ezazithi ayifane ke neinkosi abakwaNdlovu banobukhosi babo ninabeqhawe lapho eMgungundlovu eMatimatolo ninabezulu eliphezulu ubukhosi babo bulapho nabeqhawe bubili ke obunye ke busofafeni ninabezulu eliphezulu eqobo ninabeqhawe ukhona futhi nobukhosi ke bakwaLishaba oShabeni oLishaba nabo ke woNdlovu ninabeqhawe ninabezulu eliphezulu sazobuye ke sixoxe ke ngabo ngokusho ke kukaMpho uNtokozo ke umbhali ke wencwadi ijongo nje umuntu osaphila ke namanje kuyena ke umkhulu uthi ke bathi ke besahleli ke oNdlovu ke kwaqubuka ke leyo ngxabano kuthi inkosi Macingwane ke isisola ke umpongo ukuthi ke wayethakatha basuka ke oNdlovu bayokhonza esizweni saseMbo isizwe sakwaMkhize naso ke sasisenkandla ngaleso sikhathi ngaphansi kwenkosi yakithi eSimahleni inkosi uyiHlandlo kaGcwabe besanethezekile nina besilo ninabeqhawe inkosi yakithi eSimahleni yasocongwa ke isilo udingane isilo sakithi eMgungundlovu naso ke sasemkhankasweni waso wokusoconga nje bonke abantu ababesondelene neLembe isibulewe ke inkosi yakithi ke eMbo inkosi uyiHlandlo babaleka ke abantu bakwaNdlovu bendawonye nabakwaMkhize babhekisa amabombo ngaseningizimu baze bayoqamisa ngasemfuleni ke iLovo ninabeqhawe ninabezulu eliphezulu ninabenkosi kuthiwa ke ngaleso sikhathi basebeholwa ke ungema indodana ke kaMpongo kazingelwayo nabeqhawe uzingelwayo ke kuthiwa ubaba wakhe kwakuuLamula uLamula ke ubaba wakhe kwakuuGatsheni uGatsheni ngoqhama kakhulu ezithakazelweni zabakwaNdlovu ninabezulu eliphezulu ake ngime ke lapho ngokuzayo ngizochaza ke ngoLishaba oLishaba ke bakhona naseSwazini abangaxhumene ke nabakwaNdlovu ninabeqhawe kuthiwa ke uLishaba laba abakwaNdlovu ke baqhumuka ke kubona abakwaNdlovu laba ompongo kazingelwayo kuthiwa ke uLishaba ke wathi mayifika lapho koPort Shepstone kuthiwa wakha umuzi wakhe owawubizwa ngokuthi kusendinaneni ngoba wayediniwe kuzokhumbuleka ukuthi nakwaKhumalo kwenzeka ke into ke efanayo Mashobana ke wanaye wakha umuzi wakhe awubiza ukuthi kusendinaneni ngoba kwakube khona ungaboni ngasolinye phakathi kwakhe ke
nabanye ke abakwabo inkosi ke uMagugu ke nabanye wase ke uMashobana ke eya ngakomkhuze esuka ke eSinuthu waphikelela eMkhuze ke ekanye ke noBheje uBheje ke owagcina ke sesengome enkanise ke engome uBheje ke wakha umuzi wakhe wawubiza ngokuthi kusetsheni uMashobana ke wakha Indinaneni noLushaba ke wakwaNdlovu wakha ke Indinaneni ninabeqhawe baphile abeSilo ubukhosi bakwaNdlovu kusemaTimatolo eMgungundlovu ninabeqhawe obunye busofafeni ngaseXhopo ninabeZulu eliphezulu abakwaLushaba ke busoshabeni sazoxoxa ngabo ke abakwaLushaba maduze nje baphile abeSilo oNdlovu ke khona abanye abahamba nenkosi uMzilikazi kubona kwagqama kakhulu ke uMphoko wayehola ke ibutho ke lenkosi ke uMzilikazi lalibizwa ngokuthi ke iNobo ninabeqhawe umuzi weNobo kwakuthiwa isemutsheni ninabeqhawe baningi ke oNdlovu kuleli ke iAfrika esemazasi ngoba ke siyabathola naseVenda kuthiwa woNdowu siyabathola nakoMalawi kuthiwa woNdlovu siyabathola futhi nalana eNingizimu Afrika kuthiwa uXhowu abanye womXhowu baningi impela nabeqhawe kangangokuthi ke umanje kungahle nje kwenzeke bahlangane benze ke into eyodwa babe yimbumba bengaphuma ke nento engasukumi phansi ngoba baningi kakhulu oNdlovu oNdowu oNdlovu eMalawi oNdowu baseVenda baningi impela nabeSilo baphile abeSilo baphile abakambomboshi omnyama umgabadeli wagabadela inkundla kwaBulawayo iMashikizela shimpi yakhe umvemvane lukaPhunga noMageba umvemvane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta liwahwaqabala lunjengophunga waseBulawini lunjengovuma kubangoma isilo sakithi eMgungundlovu leso isilo udingane niphile nina beSilo.